Faso mafaso wana musutu MFT Uhuti kosa sana siskosi ya murise right murise right man ezumuhle kanjani uhlala phi ubuyaphi murise bo emathawura nechishona because andishinzwe chindebe akuzwa nje so nakumele ngizwe ubuya manje tutaura sei apa muri kutaura chirudzi unobva kuphi ugara kuphi oi ndinobva kuphi alright ndinobva kuzishavani zishavani manje awungazweni wemovepi zishavani laphana manje uzokwazi ngicela inamba phi mova kuphi kwacho namba zangu ndipe imwe esishabani wena uhlala kanjani ungangazi esishabani wayo ungangazi bonke abantu bangazi lapha ungafika bengisebenzela lapha esishabani leli plus leli ka Bruce Lee la yebo anto plus ka Bruce Lee bengisebenza khona pha manje yazi ngaxotshelwani ngaba mpi ostrich ngenofi lapha muri kundirasha chirudzi chenyu chadina kana chimwe chadino ngabulali ostrich ngenofi ama ostrich lana bebuye kufuna amanzi lapha manje ngafaka inofi laphana ngabe mbamba 3 yabona kathi ama ostrich lana nomnikazi yabona manje mune drama ne serious mune drama ungafika lapha abantu manje bafika ngabaleka lapha suka lapha ostrich bafika ostrich andina chani ostrich nanofi nosiba nofi ya ostrich ngafuna ostrich ngenofi manje apa muri kuthi wonke munhu wosano nyama ostrich serious saka kuthi ndisizivi serious hayi asikhulume zoku explain it ngapha ngicela phela inamba winamba muri besa makaura ostrich muri besa alright manje manyora pa inamba dzacho amna phone futhi iPhone khona ngalezi khona nje nke ngiyabona ngiyesaba ukuthwala le iPhone antoni i serious kakhulu so ngiyagcwala idust la problem andishiyo shawo serious bhala awona mina mina strong kakhulu manje inkinga ngale ama ostrich la benganamnikazi bengakwazi thana umnikazi yabona so manje into enza ngasayi lapha yabo but mina ikhuleka vele bangazi bonke lapha bangazi kakhulu vele lapha but bafuna make sure ukuthi motara chishona bese ndandini hayi mina nyataura la ungaba motara saka imkamchibva shavani makatedza nekutara zvakanaka kutara chirudzi chakadaiso khululeka vele nizobuya nami ngihlanze nama ostrich vele inofi too much nizobuya ngihlanzela inyama iningi kakhulu yabo so manje manje phela ungishaye phela ngiyazi hayi angi kan lezokuba next day just yaginyane yabo alright uthandwa